Hhayi nkosazana, inhliziyo ayiphakele. Nami angiyithumanga nje la kuyona inhliziyo engithumile. Hhayi kuthume kabi-ke leyo nhliziyo yakho mama nasesikhathi sokuthi nami. Ngiyakucela sisi, angiyiboni ukuthi lento oyishoyo iyiqiniso ngempela. Bengicela unginike ithuba-ke lokuthi ngizibonakalise la kuyona. Kulungile. Hayi, ngiyathemba lokho ngitshela khona awukusho ngoba nakho ufuna kudedele. Awusho ngoba nakho kusuka enhliziyweni yakho. Bengisacela unginike i-hug ngizobona ukuthi uqinisile lokho kushoyo. Hey, amajorisi endawo. Khona lami, ananami, yeah. Ifale zinjamona, esami isibani, siyabasabisa, esami isibani, siyabanyanyisa, esami isibani, siyabasabisa, esami isibani, siyabanyanyisa, bangifuna ngokone, okoni, bangifuna ngokone, okoni, bangifuna ngokone. Hey madoda, kade nginifuna. Izolo anginitholanga. Sekukhona isimo esenzekile lapha ekhaya. Manje ngifuna umuntu ono-connection wesibhamu. Kunento ekufanele siyilungise. Into enjengani leyo bafethu ngakumele siyilungise thina njengamadoda. Ngiyakhumbula lo mjita enganginitshela ngayo. Ayi ngiyamkhumbula nakancane kodwa phela. Ya. Lo mjita lona usevele wahlasela udadewethu lapha ekhaya. Hayi khona mhlawumbe ngazama uba nawo connection yaleso sibhamu mhlawumbe ngakuhlanganisela uplani waso yabo. Mhlawumbe ngenze ukuthi uthole, mhlawumbe ngenze ukuthi ungasitholi. Hhayi ngabe ungisizile bhuti. Hayi ungisizile. Anisho baphi laba abanye? Hhayi abanye abazami. Hhayi kuyezwakala. Awuzamele. Hayi khululeka mfowethu ngizamele. Kumele ilunge phela vele le nto le. Hhayi soyilungisa. Hayi inkinga. Sawena sandla sami. Unjani sona sami? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ya, hey, yazi phela namhlanje ngivuke ngikukhumbule. Bengisacela phela wenze iplani ukuthi ngikubone. Ngayikhathi mhlawumbe. Mhlawumbe ngabo-4 kuzobe seku-right. Ngeke nami ngabo phone ngizothi shwi ngala ngasempilweni. Hayi, shuthi siyobonana khona-ke. Shuthi siyobonana khona. Angisakwazi nokulinda ukuthi ngikubone. Hayi khululeka uzongibona. Alright, hayi ngiyabonga ube right ne. Jo bafo le nto yathiwa ngizamele yona lana izolo ekuseni sengiyitholile lapha mfowethu yabo. Nawe uzama ukusondela ngapha ezivithini sengikhona. Awe baba. Hamba. Hayi kodwa kuhamba khona empilweni. Ngithe uyiphethe le. Hayi sengiyitholile mfowethu lento ukuthi angizamele yona. Okay. Ayikho into ejampisayo nje Time to blow yaqala igame bazothi angisabatshela. I'm back to the city mangabe work basazokufaka Hey. ijump impela Yazi. phela akathakatheki Yazi. ngikhule Awuyiphatha nge-TV ye-black and ngokucophelela white nkosi. anayi apartheid Abengibheke. enye ojile flow i-heavy Awuzame dlala kanjalo i-underdog ngempela. sidabane somrap Ngizwela ufake kuwena iphenti baby. ngifake i-underdog Ayikho inkinga utshele nkosi. beats ehlolisiwe ngiphethe umhlanga rock usikhanda god inkundla iyaphambana when I come across kothi imbokodo sengila funa ukubashaya bonke itrack ebanga umsindo kubheka idili yasemabala noise uthi ugologo wenza uxegisa amadomo ongaherezi. Sithandwa sami, ngiyabonga kakhulu yazi ukuthi uvume uzongibona. Kuyangijabulisa kakhulu ukuthi ungenzele khona usuku namhlanje. Yebo ngiyavuma ngakuthola ngamanga. Yebo yinto ngamabala. Yebo ngiyavuma ngakuthola ngamanga. Kanti kwamele ngenze njani? Sengishaya isikhathi. Kuzomele Kodwa usanda kufika nje uhamba kanjani manje usanda kufika? Ekhaya bayathetha. Abafuni ngihambe isikhathi eside emehlweni. Manje usubona kanjani bayathetha ubuhleli bami? Bayathanda ukukhuluma. Yebo yinto ngamabala. Hayi, Yebo ngiyavuma ngakuthola ngamanga. Ngiyakuthanda Sithelo. Ngiyakuthanda nami. Jump. Ngene enkundleni ngiphethe i-hooligan spring cleaning segame mele sikhiphe wonke udoti rap 9 to 5 ama-lyrics awabholisa ngispani overtime njengesandla sika-Black Coffee tragically biza bazama ukushaya ezami ufuna ukuba top uthwale emzansi practically sengila aya bathi ngithanda imali ngiseyintwana bengiphusha ikari yedrug tragically benza bazama ukushaya ezami ufuna ukuba top e-America mele uqale emzansi practically sengila zohlula intwana esibhaya bathi ngithanda imali ngiseyintwana bengiphusha ikari yedrug ubani ophethe iskill. It's all about the estimation, more than just a rap. This is a final destination. Asinayo indaba ukuthi uyi-celebrity uphethe i-fashion. We, eyi, alamateksi awaqhamuki nkosi yami. Hello? Ten. Hello? Eish, lalela mfethu, kuyaphuthuma, ngidinga usizo lwakho la. Angeke ngitholakale ekhaya for 2 days. Sacela ukuthi ungibheke uze. Hawu, uchaza ukuthini muthi ngeke uzobuya insuku ey'mbili zonke? Umtshele ukuthi ngeke ngitholakale for 2 days. Hhayi, okay. Ngizomtshela. Ayikho inkinga. Eish, kuyaphuthuma mfethu, ngizokubona ne. Ngizama mfethu, uphi uSithenjwa? Lokhu kusukela ekuseni angikaze ngimbone, ngisho emafonini asatholakala, uphi yena? Wey, nami angimazi, hambe ekuseni ekhaya. Noma ngazi ngitholaphi umuntu. Wey, hayi angazi nami. Into obuyifuna kini ibalulekile yini? Hayi, bengifuna nje sikhulume. Wey, uhambe ekuseni, angimazi shona engaphi. Hayi, alright. Eh. Sanibona. Kunjani? Awuzami yazi kade ngilapha kini ngithi ngiyokubheka kodwa kusele loba ngifice nobabili. Kwenze nje besathe uSithenjwa angokutshela ukuthi ukhona u-right kodwa usazohamba nje iy'nsuku ey'mbili engabuyi kodwa ubethi angikwazise lokho ukuthi u-right. Uqinisele umdlalo ngami. Ngiyakutshela u-right Sithenjwa. Oh, ngiyabonga, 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 ngiyabonga. Yeah. Ngiyabonga, yazi, ngiyabonga kakhulu mfethu bhuti amaphile yazi. Sure. Wayivalela ngayo vele. Hayi. Hey, phela lokho mfana ngikuficile lapha eMvoti sengiqeda ukuthola isibhamu. Hey, yabo lakho kukhona. Hayi, kuyayisola impela futhi kuyabona ukuthi kubhekene nani. Ngoba hayi khona soze sikuchithe. Kanti-ke nani siyofika isikhathi sokuthi sibhekane nabo laba bantu sesisonke. Hayi ngiyakuzwa bafo, mina nawe. Enami ngifisa futhi ngoba ngikhona laphana. Ngoba umehluko uzokwenzeka. Hayi, siyeza isikhathi. Ungatatazeli, sofika isikhathi. Hayi ngiyakuzwa. Bawachama ngizama kuhlangane izinto zimnyama kukhanyi kanti ngoneli kuwani bawangenzeli kuwani umntu ngumntu ngabantu ngiyavuma. Hayi bo, oh, uzizile kodwa ukuthi kwenzekeni vodwa? Cha, bengingakezwa oh. Hayi bo, ngathi oh, ngathi khona into ebekusize kuphuthayo ke manje. Awuze nazo bekwenziwa. Hayi bo, oh, thi usambuka ugijima nje usithanda mina isibhamu kabi lapha mfowethu. Hayi bo, hayi kusazoshuba Hey, hayi asiyeke. Uzwile ukuthi ubhuti wakho ubenjani lapha emfuleni izolo? Hayi bo, wenzeni? Hayi bo, ngobhuti wakho ube uRambo jiji usithanda ngesibhamu. Hawu, abengazi-ke ngisuke kwenzeka lokho yazi. Hayi bo, oh, kwenzekile-ke ntombazane. Ngisibone kahle. Kwaze wangafana-ke kodwa naye shem. Yini ney'ngane nithini kwenzakaleni? Hey nina nisakhuluma yini nithini? Hayi laba bashilo. Nithini batheni? Khuluma into abayishilo. Hey wena khuluma sithini khuluma. Batheni? Hey nina khulumani nithini? Sizwe kuthi ubhuti uSam ube lapha emfuleni egwajisa usithembu. Begwajisa usithenjwe. Yebo. Shit.